Bangakukhonza kuthe sesifakazile ngawe bangakudumisa bona balibala ilabonkulunkulu kuthe bekwazi bangakudumisa kuthe sesifakazile ngawe bangakuko haleluya haleluya uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. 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 Angisoze ngakhathazeka ngoziphilela ngomthandazo yonke imihla yami yonke imihla ngoziphilela ngoziphilela ngomthandazo yonke imihla yami yonke yonke imihla ngoziphilela ngoziphilela yonke imihla yami yonke imihla ngoziphilela ngoziphilela ngomthandazo uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu. Ubaba udumisa. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane osigcinile kwaze kwaba manje. Kungumusa wakhe sisindisiwe. Elithi izwi kaNkulunkulu ukusindiswa akuyi ngamsebenzi. Kodwa umusa bese lithi izwi kaNkulunkulu thina siwumsebenzi wakhe kuye uKristu Jesu. Ngiyabingelela baba uNsibande egameni likaJesu. UMamNsibande ngibingelele abafundisi bonke abakhona abazalwane bonke egameni lika Jesu ngithi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngibingelele nabancane egameni lika Jesu Sunday School ngithi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngiyambonga ke bazalwane uNkulunkulu ngokusithanda kwakho okuhle kangaka ukuthi esiphe leli thuba lokuthi siphile egameni likaJesu kungumusa wakhe kuthiwe nje bazalwana sibingelele eh mangibuza indoda esecelana ngokuthi ibingelelile lizolo uthi hayi ubingelelile ngase ngibothi oh hayi ke shuthi nami ngingaya haleluya so ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane na osithandayo kangaka ukuba thiwe singabantwana bakhe sithole bazalwane leli thuba lokuphenduka sizalwe kabusha egameni likaJesu sithole ukuhlanzwa ngegazi lenkosi uJesu cha muhle uNkulunkulu bazalwane ngiyambonga ukuthi kuze kube namhlanje ngisakholwa bakhona abazalwane ade sihamba nabo okubuhlungu kubuhlungu bazalwane ukubona umuntu ade uhamba naye umbone esehleli phansi esebanjiwe izinto zasezweni akumnandi uJesu Kristu inkosi kodwa ngibonga ukuthi ngisagcinekile egameni likaJesu uNkulunkulu emuhle njalo uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi.